Yini indaba oqala ungasitheli uma uhamba? Ngithanga ngobona unyoko lume ngikade ngamgcina abandla naye. Usanda kuphuma ejele. Futhi akukho nedwa umuntu owazi wayeboshelweni. Kufanele ile ndlela aziphethe ngayo. Yabona? Hopha soba. Ungakhuluma uhloniphe abantu abadala. Ngithokoza kabi ukuthi unyoko washeshe wafa. Angihloniphi nje umuntu oyisiphula umthetho. Ngizifuna ukusibona nje. Oqala baba ngakucela. Ungaphindi ukhulume ngomama. Sasimthanda sonke la ekhaya. Onjani ingane yami uPeter kulesifo engikholelwa ukuthi ubulawa abathakathi? Iziphukuphuku kuphela ezikholela ukuthi kusekhona into yokuthakatha kwesikhathi samanje. Mina ngikhulumile nodokotela esibhedlela wathi uPeter uzoba ngcono mfowethu uma nje ephuza amaphilisi akhe. Usho ukuthi uyakholwa ngempela lesiphukuphuku esudokotela wakho? uPeter lo mntanami. Uzoba ngcono uma sephuza umuthi wakhe. Kuyafana nje. Noma ngabe awuphuzile noma ngabe uphuzile iyashesha ukuphela ke. Sawubona boss. Ayidala ngikulindele. Nali likhehlele uMoses. Sihlala sithi uyeza. Dala lihambile. Yazi indlela engisebenza ngayo. Kuhamba kanjani namhlanje? Ngilitshenile lakhehla. Wathi alithatha umfana. Lena la izolashwa khona. Liphathe nenkulungwane yamarandi. Dupunga sekehla. Cabanga ukuthi inyanga izomlapha lo mntwana. Isilima ngempela leso. Kodwa silethe umsebenzi omuhle. Imtshenile inamba yocingo omsizi wakho ohlala ngasestation. Kodwa lona ikhehla lithe lizohamba ekuseni ngomsombuluko, ekuseni ngovivi. Umsebenzi wona sizowenza. Kodwa umsebenzi uhambe kahle. Zokunika ikhulu lamarandi.
Uzwile ukuthi uPeter mangasangawathola amaphilisi kuze kuphele lonke usuku singase simswele. Kungeke ngimangazi ukushada kwakho nendodana yami le. Umqondo yeni iyafana. Ruth, ungamnaki ubaba. Uyibulawela ukuguga nje kuphela. Ngiyabona. Ngeensuku zethu ezandlula emakhaya. Izifo ezifana nalezi inyanga ezazikhona ngaleso sikhathi zaziqede nje ngojuqu. Sezingcosana kabi inyanga ezisasele kulezi insuku zanamhlanje eziwaziyo umsebenzi wazo. Lezi ezinye nje sezidlela imali yethu. Ruth, ngicela ungamnaki ubaba. Soloko kwashona uma impilo yakhe yashintsha waba umunye umuntu. Mhlawumbe uqinisile. Uthi kodwa lisekhona ithemba ngempilo kaPeter? Ithemba likhona impela. Futhi ngeke ngayibona ngalibona ushintsho oluthize empilweni yakhe. Ngiyathemba ukuthi uthe efika eminyakeni yama-20 uyobe ephile sewumqemane. Ayi uqinisile Sithando. Kodwa ngakwenzela iti khona namakhekhe esowadla kusasa esontweni. Itiye ilona ngilifuna impela. Awumuhle nje wena. Nash, ngathi uphuza kakhulu lezi insuku. Ngiyabonga boss.
Yababa lento. Ey. Manje nginenkinga la. Ubungengisize ngamaranda amahlanu boss. Uyazi wena udayisa la kuleli ship leli. Kodwa ngathi uphuza wena ukudlula wonke amakhasimende akho la. Nginayo imali lezi insukwana. Kodwa ngizokuboleka amaranda ayisi2. Uvale lenkebenkebe yomlomo wakho. Me. Ngiyabonga. Ngeke ngisho lutho. Ngizothula nje. Yazi ukuthi ngeke usho lutho. Kodwa uma wathi nje pe ngalomlomo wakho ukusakaza lenkebenkebe yomlomo. Titi. Hey Paul. Angive ngikhathazekile ngobaba wakho. Kodwa ke mase sishadile kumele masizame ukuthi simbheke uPeter. Awusafaki noshukela. Yazi ukuthini? Uqinisile. Ubaba akholelwa neze emthini yodokotela. Kodwa ke ngoba uma usishiye nemali eningi, ngicabanga ukuthi sithathe le mali sinike wena uPeter. Uqinisile nalapho. Kufanele simnikeze uPeter le mali. Ngoba vele thina sesinakho okwethu. Ingakho ngikuthanda kangaka kanjena. Semuhle. Sawubona Moses. Isinjani indodana yakho lengagcina kuthiwa iyagula Moses? Awusokuba ngozimakhazi. Sokuba ngozimakazi. Hawu, ngineyithele ezinhle kabi la Moses. Mhlawumbe indodana yakho ingajabula uma siphathele ubhanana njengoba uyayithanda kangaka. Qinisile. Hawu ngitholele Moses. Weyimali. Awu 15 nje Moses kuphela. Imali engaka Moses? Usuqhakaza amabhange yini manje? Hayi imali yokulapha yena. Oh, ukusiphi isibhedlela Moses? Angimuse esibhedleleni, ngimuse enyangeni. Anibayibhasopi inyanga lezi Moses. Thanda usuku lwangesonto. Zonke izinto zihamba ngoxolo. Kube mnandi nje, sijabule. Hayi mina usuku lwangesonto ngilithandisa ukuthi ngiyadla futhi ngiyagima. Baba. Angazi noma ungasisiza yini. Usibhekele umfowethu uPeter ngalesikhathi thina siya esontweni. Noma kanjani, umeze siphatha kahle.
Sengimdala manje. Ngiyakwazi ukuyibheka. Hayi, kumele sisheshe sihambe Paul. Kufanele phela ngawo nomfundisi ngiphathele amakhekhe. Ngiqinisile. Peter, ungakhohlwa ukuphuza amaphilisi akho. Ngiyangakhohlwa amaphilisi ami. Ungakukhulumi kanje kubantu abadala. Iphi inhlonipho yakho? Nisale kahle. Ungangqami mfana wami ukube ngikhulume nawe ngokufutheka okungaka. Kodwa ke sisazoke sithathe nawe isitimela ukubuka umhlaba. Ngikholwa ukuthi kade wagcina ukubona izwe. Angithi Kwaze kwakuhle lokho. Sele ngagcina ukuhamba noPaul noRuth kuyolwandle. asambe Peter Thunjana wami. Awasho lutho amaphilisi ndoda. Hawu baba. Uthi umfowethu uPaul ungamenzeli inoti uzasisambile. Oh, sengikwenzile lo. Sawona nomzana. Ya, sawona. Ngijabula ukubona nomzana. Njalo uma ngibona uyajabula, ngoba ubona imali. Uthini nomzana? Lalela la. Khona umsebenzi ofuna ungenzele wona. Uzohamba uyolanda ikhehla nomfana. Bahleli phambi kwethiroom lokudlela. Bathathu balethe kimi, uyangizwa? Yebo nomzana. Kukhona ngizokuthola mina nomzana lapha. Khona uzokuthola kodwa uma uzowenza kahle umsebenzi ubalethe kimi. Uyazi nomzana ukuthi mina ngithembekile. Hayi, ungahlakaniphi. Come on. Sheshezi, kwenze njalo. Yebo nomzana. Unozama ukufaka abantu abaningana amakhekhe ngoba ngathi impela le nikwenza ibimnandi ukuzwini. Hawu, sawona. Ayibonge. Hawu, nishani? Hayi siyaphila no. Hawu, ngasizakala ngabona nini. Izolo benginobaba weni lapha ezothenga izithelo zami lezi engidayisayo. Hayibo. Hawu, ngephutha abantu abesekhodla ushintsho wakhe. So sengijabulile ukubona nina senongidlulisela wona ushintsho lapha kubaba. Siyabonga impela. Ngizomnika impela siyabonga. Ubaba wenu bephethe imali eningi. Hayi bo, bekuyimalini? Ngeke ngisakhumbula. Imfumba ekhopha beyiphethe le. Azoyenza kodwa le mali baba le mali kwathi madonna. Uthe mengitshela wathi uzohambisa umfana wakhe esibhedlela. Kukhona ukushaya amanzi. Ake siphuthume ngasekhaya. Le mali baba uyazi uzoyenzana. Siyabonga kakhulu asisize. Sengizosala singamisana nani. Hayi kulungile sambeni. Yamnandi inkonzo. Yamnandi le nkonzo.
Hawu siyabulisa bona nkosikazi. Umthatha ngafika vele enkonzweni. Abantu sakhathezwa amajezi awathi ngayo. Hawu, yobonana ngesonto elizayo. Hawu nsati. Oh yeah. Oh, hayi. Hawu. Lalela. Sengiyibheke ngalibheka ibhuku lutho lasebhenga ngilitholi. Hawu. Kepha nanka amapilisi kaPeter. Phela uwathathile manje ntambama makuthi ukukhumbulile futhi ukuthathe elinye ekseni. Kodwa manje ukhuluma ngebhuku. Uthi pho ubaba nje wakade nemali eningi kangaka nje ave eyikhiphe ngaleyo mali lento imali ebank. Uqinisile. Ngiyacabanga ukuthi umalume uyazi ngalento. Ngoba izolo uhambile uyobheka yena. Nezwi lamba likho ngicule kakhulu esontweni. Ngome kancane khona imali ekadingana manje. Lutho. Bazi uthini? Asambe sombheka kamalume. Uthi pho noPeter vele lapha. Mhlambe uPeter ukhona kanjani avele sihambe nje manje. Asingathatha amaphilisi sihambe naye. Yes. Balo. Engena wena. Ubheka udakile. Yes. Hlala phansi khuluma. Uba kuphi nomfowethu? Khuluma. Oh wena phone mshana. Ungibona ngathi uthi mina ngempela. Hlala la. Khuluma umsebe. Khuluma. Ruth nanga manje letha la. Uma ngikhuluma iqiniso. Ngizowatshela amaphoyisa kale nsango eyigayisayo. Awu. Musungiphatha kabi kangaka. Ngisihlobo sakho ukuqala. Hawu, kungcono ngoba uyakwazi lokho. Kodwa ngiyakuzwela. Engikwaziyo mina ukuthi ngatshela ubaba wakho ngenyanga ehlala emafamu engase isize ilapho umfowenu uPeter. Usibhukubuku. Oqala le inyanga zanamhlanje zigebengu. Umfowethu uPeter ngasafe. Awungitshele kahleke. Ihlala laphi lenyanga? Ihlala eMpumbulu. Kwesinye isitolo sakacele ngemuva inomjondolo la isebenzela khona. Kodwa imi kuyakuzwa lokhu izongibulala. Uzobulawa yimina. Utholile indawo ehlala kuyona? Ya, ngikutholile impela. Asihambe. Namave ngikhathele yazi umzimba ubuhlungu wonke. Ukuthi uyivila nje wena. Futhi ukhuluphela kakhulu. Fanele ungathi wehla kancane manje. Ngamane ngikhuluphele ngiye phambili. Hawu ubheke nase nesitolo asihambeni siye khona singase sithole basiyalela indlela ye-station. Yawuqinisile. Funa sisithole isitimela nje isikhathi sekahle. Nkosi yami kodwa ave ngikhathazekile ngendaba kaPeter. Phela akawathethanga amaphilisi usuku lonke. Kungcono ukhohlwa ngiwathatha amaphilisi. Asiye ngakhona esitolo. Hawu webaba
Sidlaleleni lana. Silindele umalume wakho ozofika azosithatha la. Hawu. Kanayo babu na umfowenu bengazi. Nginawo umfowethu mntanami. Iyazi baba ngizizwa kahle. Yazi amaphilisi amaphilisi ami. Sofuna uvole ukugula kwami. Ungakhathazeki mntanami. Ozan, kanene moto nangasikhathi esiningi la. Hayibo. Ngoba bebenopita nje le uyababona? Hawu Nkosi yami, ibona ngempela nje. Hayi, asibalandele. Hayi, kuhle ngempela sibalandele. Abe sabayeka. Nathi kufanele siyibone le ndoda eUrobert. Athi yona eyaziyo phela ukuthi inyanga ihlalaphi. Uqinisa impela. Futhi kungcono baleli dolobha lelikhulu kakhulu. Awu, suka idolobhanyana nje leli. Kuyashisa yazi. Hayi ukuthi angathi ukukhathele kushisa ilanga nje into Awu, ekhona. ngeke. Nomzimba ubuhlungu. Anginalo. Sakhala nje namanje. Akho kwaduke kumina nje. Liyangixophela ngiqeda nje. Awu, kodwa umjuluko oshiya phela. Ngabe kufikwa nini nasemaphandleni? Hayi. Sofia khona manje nje unganakwa. Hawu. Iphi inyanga la? Kungalana la siya khona. Asambeni.
Makhosi. Ifunani? Khuluma. Ngiletha umfana. Iphethe imali? Uyiphethe imali? Nansi imali. Kulungile wena. Thatha lo mfana umuse lapha endlini yami ukusebenzela. Makhosi. Waza la. Siyokhuluma nawe. Umntaba umsebenzi. Waza. Kala. Khumula icathu lishiye khona. Makhosi. Sesiye khona ngendla. Hlale khona lapha. Makhosi. Ilanga elihle namhlanje. Ingathi singake sihlise kancane ngokhamba. Makhosi. Ilanga elihle namhlanje. Ingathi singephuza kancane sehlise. Makhosi. Themsile. Makhosi. Awulethe nalo ukuhamba sehlise kancane. Sheshisa. Makhosi. Hamba. Bamba. Makhosi. Umile. Thon. Awuzwa. Makhosi. Asikhulume ngomsebenzi ozengawe. Iphi imali? Cheshisa. Ayiphelele le mali. Iphenye. Imali enye uyoyithola uma ingane yami isingcono. Oh, letha imali la. Hey, letha imali uzene imali. Uyithola masingcono, sengikutshelile. Oh, awufuni imali? Afuna. Kodwa manje uyithola masingcono. Hamba ubiza la umsisi. Awufuni imali? Msizi! Oh, sengiyabona nina nizigebengu. Aniqondile ukuphilisa yami ingane. Niqonde ukungigebenga lezi inswela boya. Ngifuna uthunjana wami la. Ngifuna ingane yami la. Iletheni la ingane yami. Ngifuna uthunjana wami. Imali. Awufuni imali? Letha la imali. Hayi ngisho ukuthi angifuni. Msizi. Awuwena siyanga yangu. Usibulali. Sifune imali. Kahleni phela baba. Seniyangibulala njalo. Awungangibulali ingane zami. Thatha lento leyisuke la. Thatha imali lapho. Lethe la.
Sheshisa. Yeah. Yeah. So salento le hamba ilahlele kude. Yeah. Yeah. Siyabona abantu wethu. Kunjani? Ayisithona. Yeah. Sawona nkosazana. Yebo sabona. Ngabe wenze njani? Mfethu kuhamba kanjeni. Khona umuntu engimfunayo la negama lakhe uRobert. uRobert. Yebo. Imini uRobert? Awu. Yeah. Ngiyathemba ungangisiza mfethu. Empeleni kunendoda lana. Izibiza ngokuthi inyanga. Lalela mfethu uxolo kancane lalela. Ungadina nje. Manje le ndoda lena ithathe umfowethu nobaba. Ithi yoba lapha. Awukwazi, ukwazi kanjani lokho? Ngakuthatha isikhathi eside mase ngixoxele ngale ndaba. Le ndoda eyibiza ngokuthi iyinyanga, isigebengu kabi. Ithethe umfobo Paul omncane. Engicabanga ukuthi ngasimlimaze inkosi yami imbulale. Niyazi ukuthini? Ngiyakholwa lento enishoyo. Ke kwathi eminyakeni emine yadlula. Inyanga yona le yathola unkosikazi. Leyo nkosikazi isebenzela lo nyanga kabuhlungu kabi njengesigqila. Ubuthutha lobo. Ndoda ndini lezi biza ngokuthi inyanga. Ngayithola yehla yenyuka edolobheni. Dayisa ngesidakamizwa. Hayi, bheka lana bhuti Robert. Uyabona lo mfana omncane othathwe yiyona lenyanga. Mangase angawatholi phela amaphilisi angasafi. Mfanele awathola awaphuze. Anikahle. Ngithole kanjani indawo ehlala lenyanga? Isephula umthetho esumngani kaBaba. Isona esingitshele indawo lena esize kuyona. Futhi isona esithatha uBaba samfaka lo ngxasho sikubona. Emva kokuqhakazana okuncane. Kulungile madoda. Akusekho uncokola manje. Niyabona la siya khona. Kuzosithatha isikhathi esingange-hour. Sizohamba nje sishone le. Siyezwana. Okay. Kulungile. Hayi, onke sibe kuqhubeka.
Le ndawo ikude kangakanani? Ndoda. Ithatha i-hour kusuka la. Yawo. Ya. Siyami sofika sesiyobaningi thina lapho. Lalelani ngintshela. Le ndawo ingozi kabi, ningayithathi kancane. Wasala umhuqa wenyanga lo owunyanga mbumbulu. Akusiyona inyanga njengoba wazi, ngikutshela iqiniso manje. Uyababulala abantu umthetho wakhe. Usathi uyababulala. Uyafiwa, awuphindi ubone. Akuyona into yokuhlekwa le kodwa. Umuzwa khona unjani? Hayi ngitshela iqiniso. Uyabona umkami lo wamthatha eminyakeni emine eyadlula. Sengitshela iqiniso manje. Angikwazi ukuthi ngomthola kanjani. Uyomthola samgcisha imithi yakhe. Akasithembe kodwa. Nomfowethu lona. Uyongixola lapha ethi nezwi lami lithanda ukudla kade ngicula kakhulu esontweni. Nomfowethu lo mhlawumbe somthola khona. Madoda ngigawule libheke. Ngiyantshela ngigawule libheke. Hayi kho lothu unganaki. Nawe uyakuthanda ukuhamba umuntu wesifazane ngani mase sifika kuliwa ngala ayikho into eyihlekayo. Awungithembe wena nje awungase sidlakela kangaka. Thembe mina ngisidlakela. Inyanga inabantu abayisebenzelayo phela, ayikho into esingayenza. Kodwa sobona khona phela ngoba nithakiwe khona. Hayi sobona impela. Indaba yale nyanga nje funa iphele nje inyanga. Sikhathela abantu besebenzela ngathi bethi bayinyanga yonke lento ekhonyanga le. Vele mfethu mangabe ukhonto ngasilekelela. Le nyanga inganqotshwa ilutho. Ayiqokile impilo. Ukunje igabe ngabantu bayo. Cha lokho isiqhubekile ngoba isithatha isikhathi eside. Hayi, asithembeni nje ukuthi yonke into izohamba kahle. Nami sengizothembela kuwena, wena uthembele kumina. Uyabona mfethu kusuke ukuthi angikhale mina yabona. Ngomkami nje. Angimazi angeke angikwazi ukuthi ngomthola kanjani. Angikwazi ngempela ukuthi ngomthola kanjani. Awu engathi nawo uyisishimani usazokhalela umkakho kangaka. Hayi bo, umusu uyendawo ukuhleka phela indawo yokuhleka le. Inkosikazi wakhe yabona umuntu uphatheke kabi kanjani. Kodwa ngempela. Oh. Hey, inde nalendlela. Hey. Robert Mpesha. Awusho kahle. Sikudanga kangakanani nale ndawo siya kuyona? Hayi abakuswa manje. Sizoshona le amakhilomitha ayisihlanu. Ngaze ngakhathala. Ngaze ngaphuza ngithole into engase ngiyiphuze. Luya sikhubekeni manje. Suelen. Kahle mfowethu. Sesingena umnye umhlaba manje. Le ndawo ibethele. Kumele sihambe ngokukhulu ukuqaphela. Ningasabulutho. Siyala. Ngiyamfuna umfowethu. Ngakanjani?
Ningobani nina nifunani lapha? Mfethu wazosithusa. Lalela lana. Kulomngani wethu esimfuna la, kuthiwa uhlala kuyona le ndawo. Igama lakhe uSam. Lalela mfethu. Size ngempela ngokweqiniso. uSam umngane wethu omdala. Wakwasalela ngale ndawo. Ukunje phela sesikhohliwe. Maye siyamkweleta sifuna umkhokhela imali yakhe. Ningobani nifunani la? Ngempela mfethu. uSam lo mngane wethu. Ukuthi wakwasiyalela ngale ndawo kudala. Kunje bese sikhohliwe. Besize nje phela ukuzomkhokhela imali yakhe. Uqinisile mfethu. Ngiyathemba ukuthi ningitshela iqiniso. Inyanga yala ekhaya ayifuni umuntu ngaphandle kwaloko izonishabalalisa. Uyabona mfethu, uSam umngane wethu omdala. Awusisize nje ngendlela eyakhona emzini wakhe. Ngizonibonisa indlela. Phumani ngala phansi kwalezi zihlahla nikhuphuke. Mfethu. Siyabonga. Asithi kuhlala phansi kancane yazi ngeke. La singaphumula. Yo! Hey! Umntoza manje into angakazi imbamba majaqamba. Hayi. Kodwa engabe uphupita. Yazi mina ngisathemba ukuthi usaphila. Njengoba beyothathwa nayile nyanga engcole kanje. Kodwa besimshiyelana. Hayi, ungahlupheki. Sesofika khona manje. Konke ngicabangayo. Mfethu sesoshada naye. Mase sishadile. Ngiyobona kungcono simthathe uPeter sihlale naye. Yazi ukuthini mfethu? Makhuluma indaba yomshado wenu. Mina nomngamo Sylvia. Nkosi yami. Sobe sikanye kanye. Hayi, yeka lo mcimbi obukhona leso sikhathi. Hawu yebo khona hey. Kodwa mawucabanga endayweni enjengale. Ucabanga uba ngempela ongathanda ukuhlala emaphandleni anje. Akubuzwa. Ubaba phela ikhehle lingathanda ukuhlala endaweni enje. Mina sengicabanga siyasiqhubekeni nendlela. Yini le? Yazi ukuthini? Ngiyibonile and ngizwile futhi. Hayi, asihambeni. Yeah. Shesheni. Sheshe. Ake size kahle. Awusazi. Mashasa makho. Awusazi. Yazo. Awusazi. Haye. Shama. Shama. Mashasa makho. Dali kesa. Likesa dali. The feeling. Yeah. Makhosi. Khona abantu abezayo makhosi. Indaba. Khona abantu abezayo makhosi. Hayi, so hamba lapha. Bangizini. Kufanele siphumule manje.
Neenyawo zami ziyafutha phela manje. Kade sihamba ngiyakwazi lokho. Kodwa unasicabange ngoPeter mfowethu. La Ruth, ngiyavumelana nalento oyishoyo. Uyazi ukuthini? Ake sihlale phansi sicabange. Ukuze siyahamba sifela siyakhona amadoda. Amandla sanele ukuthi sihambe. Hayi, kulungile emanisho njalo. Asiphumuleni. Nangu umfana omncane uPeter uzofa. Makhosi mfana udinga usizo. Kusenza abanye. Igelisha futhi zizofa nazo. Nazi zimbili zisaya. Yeah. Yeah. Salvar, ngicela ungisize ba. Ngicela ungisize. Tim. Peter! Awu kodwa lo baba uninja. Lalela, xolo, uPeter uyafa. Mnika amaphilisi. Unungu. Peter buka. Ma, hayibo Peter phela kusiya. Sheshisa. Hayi, uzoba ngcono manje. Hayi, ngiyambamba kakhulu. Uthola umoya. Whatever. Hey. Kukhona abangaphandle abafike. Esingabazi ukuthi bafuna. Phuma uyobulala.
Tolili puku zami. Nemali zengimi yonke. Awu Silva. Awu mngami kodwa Nkosi yami umngami. Awu ngikuthole namhlanje. Run! Hey. Inamandla lanto nalomkhaba wayo. Hey, ilemiqondo. Hayi. Umane mina kodwa. Awukonje nami iminyaka emini nazala thina. Kuyini nje ngangithini usithanda?